Once upon a time, there's something in this house. Kwakunobaba nengane osayishadele nomfazi. Kwathi ngesinye isikhathi eyihlalele nomfazi. Lo baba uphuza ijuice, umama thuma ingane amanzi. Umama abuza ubaba athi khamba kanjani esontweni. Umama ubuza ubaba cause bengekho bese torhweni. Ubaba avume ngokuthokoza encoma ikhwaya yasesontweni. Ingane icele kubaba ukujoin ikhwaya yasesontweni. Ubaba vela nqaba, ingane ivela ixwaye. Ubaba thethe isingane sometime ivela isabe. Nomama vela xwaye, nengane kuthi ayikhaya. Bakhuluma ama sign language, ubaba vela khuleka mami. Ubaba ngazocabanga ni. Uzojoyena mami. Okwamanje asimuphi isikhathi mami. Okay, so bekusesontweni ngizama ukubeka emqondweni ungaduki mfethu esithombeni. So ingane iphatheke kabi cause yazi ukuthi ilungile. Ubaba akafuni ijoyini ikhwaya umphathi umfundisi. Ngelinye ilanga ihlangane nomngane wayo lona inkinga. Isolution kube ukuthi ukuya esontweni kungayisiza. Ivela ikhale Nkosi yami ithi ayinazi into zokugqoka. Ithi ingane kaMfundisi ngizokuboleka into zokugqoka. Kucaca ukuthi kumele ifike esontweni izosonta lapho umngane usenethemba ukuthi izinto sezoqona. Okay, ifike esontweni umfundisi avela achazeke. Abantu balalele esontweni umfundisi achazeke. Kuthi sekuphela inkonzo umfundisi akhulume naye. Ichaze zonke inkinga kumfundisi ihlambuluko. Khuleka mami. Nami uNkulunkulu ithemba lakimi. So khuleka mami. Ngaso sonke isikhathi ubokhuleka mami. Thandaza. Ey, ngithi ngolunye usuku ayijilela amajita endaweni. Khona omunye osontayo kodwa isidakwa sasendaweni. Kancane kancane lesidakwa silokho esincomele ngane. Sithi mingaqhamuka manje singangena lengane. Kwasho ukuthi kumlomo yadala wathi esakhuluma nje kwabombona lo mntwana. Ey wamjonga lo mntwana, ey uyaconza lo mntwana. Wangena kuyena straight kwasho ukuthi uyamphoxa lo mntwana. Ey wangamnika thuba kwabhlungu phela. Wabuyele emajiteni kwamuncu khehla. Manje ayitshela beyibone ebukhali kwababuthuntu ubheka. Kwabo ukuthi useyayithuka inhliziyo ibhlungu phela. Lo mfundisi usegijime kubokwengane. Ukhuluma noma wayo ulokho encomele ngane. Uthi sibusisa ukuya esontweni umema noma wengane. Noma wengane udidisekile uthi uzoya nengane. Mfundisi ayibuza ingane ukuthi yakwazi ukucula. Ivuma ingane ithi yebo and iyakuthanda ukucula. Umfundisi athi khuleka uzojoyina ikhwaya. Noma wakho ngimtshelile khona engeza uxwaya. Lo mfundisi mase goduka acela ingane imphelezela. Athi bofika nasekhaya khona azokayithandazela. Kholwa yonke into ingane ayiboni namasphosisi. Ingane ingabe nankingi ibifaka inamba efonela malini. Kanti impumelelo iwumalini. Kanti kufuneka malini. Nabafundisi badlala ngathi ngiyabuza mdali. Sekolunye usuku njengoba sibona lesi sidakwa sibanjelwe iphapalazo sithosela amaqanda sibulawele indlala. Uyayiphekela my brother shuthi ulambe ngempela cause bengathenga ubhiya kuqala. Kuvele kufika umnganakhe ambuze ngepractice. Abaseleka umadakwana lapho umngane ulambile. Athi akaye epracticeni uyabona naye usabhizi. Amnika isinkwa kodwa uyabona ukuthi akathandile. uyakhala nawe. Lo mfundisi ubhizi nomntwana. Uyala umntwana ngokwempilo naye njengobaba. Utshela ingane ukuthi uzoshintsha isimo sasekhaya cause ufana nelunga lomndeni ngokujoyina ibandla. So ingane yabanethemba ubaba yamlalela. Wathi imbizo sosabela noma yini ingayicela. Umfundisi ayiblashela ingane sempretenda. Wathi from now on ungangibiza ubaba ubongibiza uThemba. Ngakusasa afika umfundisi lapha esontweni. Afica ikhwaya icula lapho uyabona ukuthi usemqondweni. Athi from now on bantwana bami umuntu ozoba yilida nangu ngitsheleke sisozokunika. Khuleka mami. Nami uNkulunkulu ithemba lakimi. So khuleka mami. Ngaso sonke isikhathi ubokhuleka mami. Thandaza.
Ey, so umama ubuza ubaba ngabe lento yenzeleni ukuthi usisabe lead esafika ikhetheleni ubaba athi uyayazi lento yena uyenzeleni and ukuthi be leader yekhwaya uyazi uyikhetheleni iphahluka ingane ithi hayi kuyaqala ngqa ubaba phendula athi nawe uyaphapha yazi ixolisa ingane umama athi ayiqamba manga abaseleka umfundisi athi yazi ngiyahamba manje nabafana bakwekhwaya badikida lolu daba bafisa ukuphuma kwekhwaya ilo lolu daba baphatheke kabi lo mfundisi ngalo lolu daba emakhoneni awunazwelo noma ingane ekhala sibaris awunandaba noma ingamithi awunazwelo noma ingane ekhala sibaris awunandaba noma ingamithi lalela age isikhulelweke ingane umfundisi le ndaba imcike ayifonele lengane athi lesisu ayisikhiphe ithi ingane icela u20,000 ukuze sisikhiphe manganjalo izosha esontweni ifoni ivele icishe okay sex esontweni umfundisi aqhamuke neqhinga athi ubiziwe egoli useqhamuka namaqhinga athi uzoyomela inkonzo so ibandla kumele linikele lisheshe ibandla linikele ngesikhathi angazashiyeke ngolunye usuku ifika ingane lapha ekhaya abanakile abanye uhlela umndeni lapho uyahla bathi besadla kamnandi ingane ivele iphalazi lapho umfundisi uthukile avela athi abathandazi hayi kuyasolakala ukuthi khona inkinga ekhona umama yoqalaza ingane ukuthi kubi khona ayifici ingekho thiwa yikho isemakhaya kanti ihambe nomfundisi bayokhokhelana imali bahlangane nomfundisi ingane icela imali umfundisi lapho uyabalisa agcina ikhipha imali ithi ingane iyashoda athi cela umuphi isikhathi kodwa uzoyihlanganisa ngeke kuphele isidi isikhathi athi angasayikhipha ingane akasulele koyedwa kulabafana basesontweni abahleli bemshela ivuma ingane ithi ayikho inkinga pastor mfundisi kodwa izotshela umfazi awunazwelo noma ingane ekhala sibaris awunandaba noma ingamithi awunazwelo noma ingane ekhala sibaris awunandaba noma ingamithi okay lengane igcina isithola lesidakwa nangempela ngakusasa ihlangane nalesi sidakwa sithuke lesi sidakwa ithi lengane iyamthanda singakholwa lesidakwa nangempela bayolala angithi lengane ifuna ukusulela isisu kulesidakwa usebuyile ubaba umama uyakhala la athi ubaba kasamthinti uyafa indlala nawo athi ubaba kamnyeke uyakhathala naye umama duba bona ukuthi ayingeke la siyakhala man okay esontweni kuya rehearse ingane ayikho right isidakwa lapho sixakeke mama ngabe right ithi ingane ayikho right kunento efuna ukisho ithi ingane ekhulelwe kade saba lento ukisho athi umadakwane ayibo ngokusheshsha nje athi usisikhuleka akuyona yakhe ingane vele ithi ingane kamfundisi kodwa iyasaba ukusho athi uzothini pho esontweni isaba ukuphendula umbuzo ingane ifike kubo ikhulume nomawayo umawayo akekho yedwa lapho uhleli nomngani wayo ingane iqala isabe kodwa isho ukuthi mithi bathuka abazali bathuso ukuthi ingane mithi esontweni kuyahlanjulukwa inkosi ithela umusi kusukume nengane ziyanikela zicela umusi kugcwele esontweni kuyaculwa kusho namahubo kuvele kusukuma umadakwane asukume ngomfutho kucacisa sukuma ukuthi ngathi akekho right lento eyenziwe esontweni yonke ayikho right nabafundisi bakhona bonke abekho right manje siphi isifundo sisithola ngomholi mengekho right kuvele ngene lengane kwashuba nentshebe yamfundisi yanqanqazela kwashuba ingane yabingelela nayi nokusaba yathuka nabazalwane baqala baxakeka bayibuka yakhuluma ingane yathi uJesu yamthanda kodwa ezinye zezinto ezizenza kuleli sonto yayisaba kuyimanje nje yabifuna ukukhala yathi khulelwe ingane kamfundisi amaphoyisa azokusiza mami ungatsheli umuntu mamina amaphoyisa azokusiza mami ungatsheli umuntu mamina angithi lento iqala endleni uthola ubaba ephuza utshwala then abone intombi kwingane yakhe mikhuluphala bese lala ingane njengomthetho weSolomon